Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC i-Auckland Park eGoli nase nohlonze kusithwa nje. I would have strongly motivated against the de-establishment. Umqondisi wophiko olushushu samacala omphakathi KwaZulu-Natal u-Advocate Ellen Harrison uthe wayengeke ahambisane nokuhlakazwa kwethimba elaliphenya ngokusocongwa kosombusazwe ukube kwaxhunywana naye ngaphambi kwalesi nqumo. Uma ama-metro ethu ekwazi ukusebenza enikeza idingo zentuthuko akhanda i-environment yokuthi abatshali izimali kube lula ukuzotshala imali. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uvele enkosini Hlabisa uthi bafuna ukuqinisa ubudlelwane phakathi komasipala nezinhlaka zamabhizinisi kwana wonke amadolobha amakhulu la eNingizimu Afrika. You know, there used to be a time when you opened your tap and water was certain. Today, communities go without water for weeks on end. I-Democratic Alliance imemezelo wabe yilungu lePhalamende uHanif Hossan njengozofolosa ngaye kwesobumeya kumkhandlu weTheku okhethweni lwangonyaka ozayo lohulumeni bendawo. It's very difficult when you are playing in many competitions like that to have the right balance between the fatigue, to have everybody fresh. I-Orlando Pirates izoyemdlalweni omlenze wesibili we-CAF Champions League kusasa ivunwa izinto njengoba ihamba phambili kodwa umqeqeshi wezimnyama ukhala kakhulu ngohido lwemidlalo ebahlalele kulesi sizini. Nabaqamla ngokuba silahlekile zakufumhle kwasoshangana ezinye isemategulu ezinye isemkhumbani siyakhuleka nina bezinyane lezi ngezengeze libumbene lomkhothi kwaranazi indaba. Umqondisi wophiko olushushu samacala omphakathi esifundazweni KwaZulu-Natal u-Advocate Ellen Harrison uthe wayengeke ahambisane nokuhlakazwa kwethimba elaliphenya ngokusocongwa kosombusazwe kube kwaxhunywana naye ngaphambi kwalesi nqumo ubethula ubufakazi bakhe eKhomishaneni kaMadlanga namhlanje. Umqondisi wophiko olushushu samacala omphakathi i-NPA KwaZulu-Natal u-Advocate Ellen Harrison uthe ngokwakhe ukubona ithimba laliphenya ngokubulawa kosombusazwe lalwenza kahle umsebenzi elalisungulelwe wona. Uthe ukuba waziswa ngaphambi kwesinqumo sangomhla zingama-31 kuZibandlela ka-2024 sokuhlakazwa kwalo ngabe waphikisana naso. After everything is said and done, and everything that went into providing the coordinated approach and providing this coordinated team, I would have strongly motivated against the de-establishment. If I had been approached for a comment, I would have. And why? Because it showed that it was working. At that time, it was very evident that the team was working well. Isiqawu sekhomishana sike sezwe ngobufakazi bezizathu zokuhlakaza kwaleli thimba ukudalula izinsolo zokuthi ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu wathi ukubulawa kosombusazwe kwakwenzeka ngaphambi kuka-1994 wathi izigameko zakamuva ukubulawa nje kwabantu. uHarrison akavumelananga ke nalokho. If it was suggested in this commission that political killings in fact stopped in 1994, there were no political killings happening in 2019. What would your answer to that suggestion be? I would say it's incorrect. Ngesikhathi ubufakazi bukaHarrison ngokuhlakaza kwe-PKTT buveza okufanayo nobomkhuzi bamaphoyisa uJenene Nhlanhla Mkhwanazi kanye nokhomishana wamaphoyisa uFani Masemula, uHarrison ube nombono wehlukile. The first step was, let's have a look at these dockets and determine whether or not they had in fact committed the offences of defeating. And unfortunately, upon reading the dockets, the decisions made by the prosecutors were found to be justified. Inhloko yezobunhloli uLieutenant General Dumisani Khumalo kulindeleke ukuthi athule ubufakazi ngomsombuluko. Iphini lokuqala likanobhala jikelele we-ANC uNomvula Mokonyane akazange aphawule ngeinkulumo zeyinsongo ezenziwa i-Patriotic Alliance njengoba isabisa ngokuthi izohosha imfe kuhulumeni we-GNU uma uKenny Kunene engabuyiselwa esikhundleni abesengameli kumasipala eGoli lapho bebhekele khona ezokuthutha.
We will form a coalition with the DA if they're going to treat us like that, this ANC. We can't allow them to treat us like that. They probably think because I'm a minister, they can do what they like with the PA. Eka. Yeah, you guys got men jokes. Show us. You don't put Kenny Kunene back. We will leave every coalition we have with the ANC. I-Patriotic Alliance iphonsele i-ANC inselele emva kokuthi ibuyisele iphini likamengameli uKenny Kunene esikhundleni. uKunene utholakale engenachashaze ensolweni ezimhlanganisa nosolwa ngokubulala uKatiso Mlive. Mkonyana unqabile ukuphawula kulolu daba kanye nolweyinsolo eyibhekene nongqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu kukhomishana kaMadlanga. What you have heard on social media from Gayton McKenzie, the ANC has got channels to interact with the Patriotic Alliance. Same as it goes with Comrade Senzo, there are processes. Kusenjalo, Mkonyana uvakashele indle eyisetshenziselwa imhlangano eyimfihlo eyayihlelwa wayishoshofu somzabalazo uWinnie Madikizela Mandela. Lendlu isisetshenziselwa ukuthi kunakekelwe ingane. We are teaching those that are coming after Nomzamo to say, love them, be amongst them, live amongst them. And when it is time to cry, cry with them. When it is time to mourn, mourn with them. When it is time to celebrate, celebrate with them. Don't only come to them to seek a vote. Kanti mbukela uKenny Kunene usefungiswe kabusha njengekhansela kumkhandlu iGoli. Ufungiswe ntambama usomlomo uMargaret Arnolds nakube sefungiswe kabusha akakabuyiselwe esikhundleni besengamele ngaphambi kokwesula kwakhe. IDA imemezele owake waba yilungu lePhalamende uHanif Hossain njengozofolosa ngaye kwesobumeya emkhandlwini weTheku okhethweni lohulumeni bezindawo ngonyaka ozayo. Umholi weDA uJohn Steenhuisen uthe iqembu likulungele ukulungisa inkinga yokugqoza kokulethwa kwezidingo zomphakathi kulomkhandlu dolobha KwaZulu-Natal. You want a city that works? Yeah. Do you want a future for your children? Yeah. Do you want an economy that's growing? I-Democratic Alliance ithembisa ukuletha ushintsho eThekwini. uHussein useke wabamba isikhundla ezehlukene esishamthetho sikazwelonke futhi ke useke waba yikhansela laseThekwini. Ngaphambilini ke uHussein uke waphatha isikhundla sokuba ngusihlalo weDA KwaZulu-Natal nokuyisikhundla aba kuso iminyaka engaphezulu kwesishiyagalombili. Umholi weDA uthi uHussein ulungele lo msebenzi. This election is not just about another contest. It's a choice between more collapse or renewal, between corruption and accountability, between chaos and competence, between decay and dignity, and between building and breaking. IDA isanda kunqoba ukhetho lokuchibiyela eYellowwood Park eThekwini. Leli qembu lithi liyathemba ukuthi lizokwenza kahle kakhulu kulolu khetho lwangonyaka ozayo. uHussein ozokumela leli qembu kwesokuba imeya uthi uzokugxila ekulungiseni izinkinga ezikhungethe izakhamuzi zeTheku. We will get every single wastewater treatment plant working again, stop the sewage crisis in our city once and for all. You know, there used to be a time when you opened your tap and water was certain. Today, communities go without water for weeks on end. More than half of the water that this city receives is leaking into the ground because they didn't bother to fix the pipes. IDA ithi ke manje isizogxila ekuhambeleni izakhamuzi zeTheku ukusichazela ngokusezinhlelweni zeqembu ngaphambi kokhetho. NginguSimphiwe Makhanya, uzindaba zeSABC, ngiseChatsworth. Ungqongqoshe zokubusa ngubambisana nezindaba zomdabu uvele Nkosi Nhlabisa uthi umnyango wakhe ufuna ukuqinisa ubudlelwano phakathi komasipala nezinhlaka zamabhizinisi kwana wonke amadolobha amakhulu la eNingizimu Afrika. uHlabisa ubehlangane nesigungu sezamabhizinisi iNelson Mandela Bay Business Chamber eGqaberha esifundazweni Eastern Cape khona namhlanje. Umasipala iNelson Mandela Bay usube nabaphathi abayi-15 kusukela ngo-2020 kanye nezimeya ezine esikhathini esifushane. Abaholi bamabhizinisi bathi ukungabibikho kozinzo kuthunaza ukukhula nokwezethemba kwalamasipala. Abantu abalinganiselwa ku-62% bahlala kulama metro awu-8. Uma ama-metro ethu ekwazi ukusebenza enikeza izidingo zentuthuko akhanda i-environment
yokuthi abatshali izimali kube lula ukuzotshala imali. Lo mhlangano bekungaqondiwe ngawo ukubekana amabala kodwa ukubhunga ngaloko okufanele kwenziwe. Phakathi kweziphakamiso kube khona ithimba eliqokiwe ukubhekana nezinkinga nokuhlinzeka kwezidingo nobuqotho bokusebenza kumasipala. Besinenhlangano ke ezimele osomabhizinisi njenge-BLSA esebenzise ithuba ukuba isho indlela ekwazi ukulekelela ngayo ukwenza i-capacity building. Umasipala iNelson Mandela Bay ulamukele ikhwelo elenziwe ngungqongqoshe. The Nelson Mandela Bay municipality welcomes the Minister of COGTA's call to strengthen ties between municipalities and business chambers. Uhlabisa onqome neziphakamiso zosomabhizinisi ohlelweni lokufukulwa komnotho uthe leziphakamiso zingayisebenzela cishe yonke imikhandlu emkhulu ekhona kuzwelonke. Kumiswe othisha abayisikhombisa esikoleni sasedutshwa e-Eastern Cape PJS Skenjana Senior Secondary kulandela insolo zokuthi othisha besilisa bakhulelisa abafundi. Ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uthi lamacala asedluliselwe ezandleni zamaphoyisa. It's not enough for the department in the Eastern Cape to simply investigate these things from a misconduct point of view, and that we have to make sure that these things are reported by the police. And that's why I've asked the Minister of Police to really get the provincial commissioner really involved in this, because Leanne, you raise an important point, and this is a behavioral a systemic problem where teachers in some schools think that the very learners that they teach are available to them to exploit, to be predators to them. And unless a teacher ends up behind bars and barred from ever working with children again, we're not going to win this fight. This is a tip of the iceberg. It is a tip of the iceberg. There is some more coming. Ingwenya Matrasi Phenya owayusihlalo wayo uJerome Ngwenya emva kokuthi inkantolo ephakeme yaseNgqungudlovu iyalele uNgwenya ukuthi akhokhele ingwenya Matrust imali ezigideni ngama-30 zamarandi. Mbukeli lolo daba lingezinye zeindaba esobesiyiphethe uma ngabe sibuye itolo wena okumele ukwenze qhubeka uhlale nathi. Asibungu sikwamukele mbukeli ngombisana ukungena udabeni oluphambili besibike ukuthi umqondisi wophiko olushushisa amacala omphakathi kwaZulu-Natal uAdvocate Ellen Harrison uthe wayengeke ahambisane nokuhlakazwa kwethimba laliphenywa ngokusoconga kosombusazwe ukube kwaxhunywana naye ngaphambi kwesinqumo. Ubethula ubufakazi bakhe namhlanje eKhomishaneni kaMadlanga. Mbukela sikhumbuze ukuthi lezi ndaba ozibukayo ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicenga amagama athi SABC izindaba nakanjani uma siqeda nje ukuyisakaza omunye wezwa kwethu uzobe seyifaka uzoyithola njengoba zindaba. Namhlanje amaphoyisa behlangene nomphakathi ePhimville eSoweto ezoguqa ngedolo nxuso ngabonwayo ukuthi athela umusa wakhe zehle igameko zokubulawa kwamaphoyisa ezweni. Ikhulu zamaphoyisa ngokwehlukana kwawo zithi sekwanele manje lokho kwenzeka nje zilokhu ibikwe njalo igameko zokubulawa kwamaphoyisa esemsebenzini noma ehlaba ikhefu ebulawa izinswelaboya. Bekuswelakala ngisho indawo yokubeka unyawo kuleli bandla iZobabule Church njengoba bakaSidlodlo bebezoshaya phansi ngedolo benxusa umdala ukuthi abavikele njengoba izilelesi zisho ukubaqeda. We are here together as SAPS and the media and the community to pray for the members that have lost their lives on duty and off duty. And as we're praying today, we are also praying for protection, we're praying for the organization, and we're praying for peace in the country. Ubabe njengephini lomkhuzo wamaphoyisa uLieutenant General Nonkululeko Mavundla uthi ukuthandaza iyona ndlela ekahle ukunxusa uNkulunkulu ukuthi abeke isandla ezinganeni zakhe. Uthi beze laba zonxusa uNkulunkulu ukuthi iphoyisa ngalinye lihlinzeke ngobuhlakani likwazi ukwenza umsebenzi ngendlela futhi liphephe emsebenzini. Every police officers, officials, law enforcers, officers of the law out there be guided and given wisdom to lead and prioritize safety in fighting lawlessness, folly,
as delegated by the law. Abhekene nezingqinamba amaphoyisa njengoba ebulawa esemsebenzini amanye engekho emsebenzini. Amanye anengcindezi engqondweni kanti sekuke kwabikwa izigameko la amaphoyisa edubula abantu ahlala nabo nawo bese ezinqoqoza ngenhlamvu. Izakhamuzi zasetshinza ngaphandle kwaseMonti esifundazweni Eastern Cape ifuna uhulumeni ahlinzeke ngohlelo lweinsiza zokulwisana nezinga lobugebengu elibonakala lidlondlobala endaweni. Izakhamuzi ikhala kakhulu ngodlame luyamene nobulili, ukugqekezwa kwemizi kanye nokubanjwa kwenkunzi. Abahlali bathi bakruqukile lulwaphulo mthetho besithi ngaxesha linye kunzima ukuba bayochaza iziganeko nanjengoko kufuneka bahambe imigama emide ukuze bafike kwisikhululo samapolisa. Bafuna amapolisa abonakale kule ngingqi yabo. Okokuqala ingxaki resource allocation. Amapolisa esinawo are few to cover the whole area esikuyo. And ne area yethu ubuvast bayo iyasibetha. I-police station kude apha selufuna ucertify i-document, a simple exercise into certify document cha kufuneka ukhwele uhambe uyoqabela emuntu ukhwele kabini uphinde ukhwele kabini ubuya nezonto zinjalo. Solo ke sicela into okubana ke ngase sincedwe sibe ne-centralized police station. Ukanti urhulumente wephondo uthi uphethe lomba. Lomba ke ngizawuthatha nduse ku-HOD wami uzayithatha awuse ku-Provincial Commission abobabini bayawuthathe bawuse ku-Department of National Police. Sinethemba ke kunto enhle ezawuphuma emva koko. Abahlali bathemba ukuba lomba uza kusonjululwa ngokungxamisekileyo. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC eChintsa. Iphini likasihlalo webhodi iNgonyama Trust uAdvocate Linda Zama uthi sesigabeni esiphezulu uphenyo oluhlobene nezinsolo zenkohlakalo eyibhekene nowayo usihlalo weNgonyama Trust iJaji Jerome Ngwenya. Ungwenya uyalelo inkantolo ephakeme yaseMgungundlovu KwaZulu-Natal ukuthi kufanele abuyise imali ebalelwe igidini engama-30 zamarandi esikhomeni seNgonyama okuyimali yokudayiswa kwengxenye ethile yomhlaba eHammersdale khona kweLembube. Umbango phakathi kukaNgwenya kanye nebhodi leNgonyama Trust ophele enkantolo ubumayelana nokudayiswa komhlaba ngenkathi esewusihlalo waleli bhodi. Ibhodi ladayisela umasipala weTheku ingxenye yomhlaba oseHammersdale ngo-2022. Ngenkathi kudayiswa uNgwenya kuthiwa wayalela abameli ababelekelela umasipala ukuthenga ukuthi bakhokhe izigidi ezingama-30 amarandi enkampanini yabameli iJafta Incorporated. Okwenzeka ke lapho ukuthi umnumzana uNgwenya ngaphandle kwesivumelwano sebhodi esimgunyazayo wabe ngayedwana decide ukuthi angasikhipha lokwesithi instruction kwabameli ukuthi baqale batransfer. Abagcina ngake ngemali ebekufanele ibuye ize eNgonyama Trust okuyona ebiwu-30 million. Ibhodi lithi uphenyo luyaqhubeka ngezinsolo zokungaziphathi kahle kukaNgwenya. This is a tip of the iceberg. It is a tip of the iceberg. There is some more coming. We are working on that. And because currently these matters are at a highly sensitive and advanced stage, we are not going to divulge much. Imizamo yokuthola uNgwenya ukuthi aphawule iphunzile. Londe Khatebe, SABC News, Pietermaritzburg. Izakhamuzi esifundazweni eMpumalanga ikhala ngesimo esingesihle sokwelashwa kweyiguli esibhedlela iEconhoek zithi okukhathaza kakhulu kulesibhedlela ukwentuleka kwamanzi kanti nengqalazinda ayikho esimeni esihle. Izakhamuzi zase-Econhoek esikhungathekile zikhala ngesibhedlela sendawo esibhekene nenkinga yokuhlinzekwa kwamanzi. Zifuna ukunakekelwa kwezempilo okungcono njengoba kwesinye isikhathi iziguli zilashelwa ngaphandle ngenxa yenqalazinda ephelelwe isikhathi. I once go there to give birth. I share a bed with another lady who was also pregnant. You can imagine 9 months pregnant, both of you sharing a single bed. You come here for consultation, then 5 o'clock, 17 hours passed. They refer you back home. While you are on the way, you are getting your disease getting worse. Then we are losing our lives here. Inhlangano yomphakathi ifuna uhulumeni angenelele. Most of the time, mostly at the labor, when our sisters, mothers come to deliver here to give birth, they bring buckets
to help themselves with the water. Sometimes they call us as families to bring them water. So it's unhealthy, this one. We can't, it's unacceptable actually. Izibhedlela ezintathu kumasipala eBushbuck Ridge zisesimweni esingesihle neze. Umnyango wezempilo esifundazweni uthembise ngokuthi izibhedlela zizolungiswa. Indzaba yemandi kulendzawo yaseBushbuck Ridge kungumsebenzi wamasipala. Kepha ngoba lenkinga ithikameta kuthini kakhulu silitiko nema patients ethu siyangenelela lapho siletha emathangi emandi. Ukwakhiwa kwesibhedlela eMapulaneng kulindeleke ukuthi kuphothulwe ngoNhlangulana wangonyaka ozayo. I-Orlando Pirates izoyemidlalweni omlenze wesibili we-CAF Champions League kusasa ivunwa izinto njengoba ihamba phambili kodwa umqeqeshi wezimnyama ukhala kakhulu ngohito lwemidlalo ebahlalele kule sizini. Ezagebhula umhlaba kamasipala aziqalanga kahle isizini kodwa kamumva nje sezenza kahle. Yize kubukeka sengathi mningi imidlalo okufanele zidlale njengoba ilungiselela owe-Champions League. Leli qembu laseSoweto lisanda kuvikela isicoco salo se-MTN 8 kanti manje selibheke iNedbank Cup kanye neCunning Knockout. It's very difficult when you are playing in many competitions like that to have the right balance between the fatigue, to have everybody fresh. Umdlalo ogijima esiswini kuleli qembu libohile emfukeng ubengekho ngesikhathi iqembu lilolonga. I have to speak with my medical department to see what is going on. Really, it's important player for us, but if we have to speak with the medical department. I cannot tell you more about him. Ngaphandle nje kwalokhu kanye nemphumela yomdlalo womlenze wokuqala uNkosinathi Sibiso ogijima emumva uthi umdlalo wakusasa ubalekile njengoba nje futhi bezobe bedlalela ekhaya. Another Champions League game at home. I think for us we want to get to the next round, and in order for us to get to the next round I think we have to win the game tomorrow, at least get a draw, but we know what we have to do. Ngesizini edlule amabhakabhaka afinyelela kowendulela owamanqamu kulomqhudelwano. iPirates inethemba lokuthi ingenza kahle kakhulu kulokhu. Mbukeni mhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu nesangoma sezulu umkhushulo wakho msimama.